one day nirere seniphupha ninemali ya mama nikuthengele imoto yakho ethi wena vula lapho esikhwameni ukhiphe 5 million uthenge indlu le oyifunayo umama avera anivuse nisarele Samkero ya vera uthathe ne-change Samkero vuka mama ayikupire 5 million ngikunike yona i5 million yiphi manje Samkero kusho ukuthi beniphupha hayi wena unezitayera yazi ngifuna ukuthi uyongimikisela imali kamashonisa re enzansi okay nizoyimikisa maniceda kundlura umbhede nivere nindlure umbhede nicede nihlale phansi nicabanga yo yazi benizitshela ukuthi omama nimthengele imoto kanti beniphupha and amaphupha akusiyinto re yamareha nivere nithathe re mali yakamashonisa niye kamashonisa nifike kamashonisa unjani bhuti mashonisa waphirisa kahle empirweni hey mshana kaJafta kunjani ngiyaphira bhuti mashonisa benizoretha imali kamama okay mfana wakithi phelela ngithi ya iphelele bhuti mashonisa wayazi ukuthi omama akusumuntu ro oziyenza isigejingo alright mfana wami ngibokele kumama ubulise nomalume wakho uJafta okay bhuti mashonisa bye bye nisahamba endlereni nibone baphoste iphepha eparini elibhare ukuthi take 1000 to 1 million contact Thomas Forex Trader on 0764322543 1000 to 1 million rand kusho ukuthi musini ngamthengela umama remoto re engiphuphile nivere nikhiphe le phepha eparini nirigoce nihambe naro ekhaya Samkero uyimikisile imali kamashonisa evo nimikisile uthi ubhuti mashonisa uyazibongela ayi kungcono Samkero sekurate mina senyorara manje okay Samkero urare kahle nivere ningene phakathi ezingubeni ngiroko ngicabanga ngale phepha take 1000 to 1 million contact Thomas Forex Trader on 0764322543 yo ningavere nithengele umama indlu re ayithandayo nithengele umarum Jafta imoto nithengele osifiso izimpahla zeChristmas ayi kungcono nirare kusasa ekseni niyofonela ubhuti Thomas Forex Trade nivere nirare ekseni nivuke nithathe ifoni nifonela umngani wami usifiso hero usifiso unjani empirweni uyaphirisa kahle ora uphirisa kahle if uphirisa kahle tshela mina ukuthi yini into ikwenza ukuthi ungaphirisi kahle ngiyaphila mngani wami Samkelo wena unjani nami ngiyaphila sifiso nikuphathela izindaba lezi ezimnandi zithini Samkelo lezo zindaba kucara wayifuna imali sifiso ya Samkelo ngiyayifuna imali kunomunye ubhuti igama lakhe uThomas Forex Trader umnika 1000 akenzele yona ibe 1 million wena ukubone blog Samkelo nibone ephepheni sifiso ayi kungcono nize lapho nizochazela kahle okay Samkelo nivere niye kivo sifiso nifike kivo sifiso hawu Samkelo sowufikile mngani wami ya senifikile sifiso into reve ngisho sifiso ukuthi ubhuti Robert uThomas Forex Trader ushintsha 1000 akenzele kube 1 million yo Samkelo kungcono simfonele musi nivere nithathe ifoni nimfonele hero ubhuti Thomas Forex Trader unjani empirweni uyaphirisa kahle ora uphirisa kahle if uphirisa kahle tshela mina ukuthi yini into ikwenza ukuthi ungaphirisi kahle hayi ngiyaphila mfoka baba wena unjani hayi akusimo umfoka baba igama lami uSamkelo okay Samkelo ngingakusiza kanjani nifuna ukugucura ama-1000 yenze ama-million bofuna uku-investa ku-forex iya bhuti Thomas okay mfana wami asihlangane lapha etown eShoprite ngo-3:30 ungakhohlwa ukuphatha le 1000 okay bhuti Thomas bye bye uthini Samkelo uthi sihlangane lapha eMashoprite ngo-3:30 niphathele 1000 rand Samkelo mayile 1000 rand unayo eish konja anginayo 1000 rand isifiso ayi mara nizoyiboreka kumarum Jafta kungcono nimfonele nithathe ifoni nifonela umarum Jafta hero umarum Jafta unjani empirweni uyaphirisa kahle ora uphirisa kahle if uphirisa kahle tshela mina ukuthi yini into ekwenza ukuthi ungaphirisi kahle sho Samkelo khuluma fast phela nikuve ukuthi ningakusiza kanjani nikhulume fast ya khuluma fast Samkelo okay marum Jafta mina ngicela ukuthi nibareke 1000 bese ngicela ukuthi 1000 rand uyathatha nisa iba imali 1 million bese ngiyakuyisa praise marum Jafta bese kwani imvelo ngiyaphera inyanga bese iyakunikeza marum Jafta azange nithi fast ngare yondlela Samkelo khuluma kahle phela nikuva mina khuluma kahle okay marum Jafta benithi nisacela ukuthi uniboreke ma 1000 nizokubhadala makuphela inyanga Samkelo uyoyenzani ngemali eningi kangaka uyoyenzani ngemali eningi kangaka sawubhema insango hayi anibhemi marum Jafta nifuna ukuinvesta kuma forex hey Samkelo wangaqala wayenza lento yama forex bazokutshontshela imali bazokuskema abantu niyabazi ayi kungcono uyekere marum Jafta ngoba ngiyakubona ukuthi awufuni unibona niphumelele empirweni bye bye nivere nidrope ifoni ayi isifiso kungcono sigazade ukhipha i500 rand nami nikhipha i500 rand siyahlanganisa kuba yi1000 rand okay Samkelo ngizoyiboleka kumamami le 500 rand okay sifiso mina nisayoboleka kumashonisa le 500 rand nivere niye kamashonisa usifiso naye aboleke 500 kumamakhe
Mama bengisacela ungiboleke 500 ngizoyibuyisa makuphela inyanga. Ngifuna ukuyenza iproject yesikolo. Okay mi, ngicela ukuthi uyibuyise le mali isifiso. Na kanjani mama ngizoyibuyisa. Nisahamba endleleni nicabange iprani. Okay nizofika nithi bhuti mashonisa. Umama unithumile ukuthi nizomborekera i500. Ya, rero iprani eri right. Nifike kumashonisa. Unjani bhuti mashonisa? Umama unithumile. Ukuthumeni? Ukuthi nizomborekera i500 rand. Alright boy, nayi 500 umtshela ukuthi ayibuyise, otherwise uzobanjwa abangani bami abobhubesi. Okay, nizomtshela ukuthi otherwise uzobanjwa abangani bakho abobhubesi. Nivele niphume kamashonisa nihambe niyoranda usifiso. Samkelo, uyitholile imali? Eish, aniyitholanga sifiso. Hayi kungcono sisale siyekela Samkelo. Niyadlala niyitholile imali sifiso. Hayi mani wena Samkelo udlala kabi yazi. Samkelo asambe sekubhuti Thomas sizoba late ku2 manje. Asambe sifiso. Sivele siye kubhuti Thomas sinosifiso. Sifike etown simthore ubhuti Thomas. Kunjani bhuti nguwe uThomas? Ya, yimi Thomas bafana bami. Nizo investa ku forex angisho? Iya sizo investa bhuti Thomas. Okay bafana bami, asiyene ofisini lami ngizonichazela kahle. Sivele siye ofisini la kabhuti Thomas. Avera akhiphe ifoni ye tablet. Okay, ngiyabona ke la i-forex chart. We have i-bearish and bullish structure. I-bullish structure isho ukuthi buy. I-bearish structure isho ukuthi sell. Bese ke lana sine currency exchange. Hayi bhuti Thomas, please ungasifundisi sicela ukuthi wena usiyenzele ungasifundisi. Okay, shiyani le 1000 rand bese nibuya after 5 days. Nizoyithola sekuyi 1 million. Okay bhuti Thomas, sizobuya after 5 days. Ngimnike le 1000 ubhuti Thomas. Sivuyele emakhaya sinosifiso. Manifika endlini nihlale embhedeni nicabanga. Ayi, yabona umuntu sekazoba nama-million manje. Ayi, kusazoba mnandi rapha. After 5 days nithathe ifoni nifonera usifiso. Hera usifiso mngani wami ro engimthanda ngenhliziyo yami phakathi. Sho Samkelo mngani wami. Sifiso phela namhlanje ilanga leli elikhulu. Ilanga elikhulu. Ukhuluma ngani Samkelo? Hayi bo Sifiso, namhlanje iranga elikhulu lokulanda ama-million wethu lapha ku-Thomas Forex Trader. Eish, bese ngikhohliwe Samkelo yazi. Niyeza nizokuranda lapho ekini Sifiso. Okay Samkelo. Sivele siye ofisini la kabhuti Thomas Forex Trade. Masifika sithole kuvariwe sikokode. Koko bhuti Thomas sesifikile sinosifiso sizoranda imali. Kuvele kungavuri umuntu. Sibuze omunye usisi esayidini. Hero sisi unjani empilweni? Asange umbone ubhuti Thomas. Usho lesigebengu seforex. Isigebengu. Ya isigebengu leso. Yamba ukuthi ekathuthile kule office ubalekile. Urobha abantu shemlo, urobha abantu udla izimali zabantu. Kanti isigebengu. Manje mina nizoyibuyisela kanjani imali kamashonisa manje? Yo, Samkelo nabo mama uyongishaya ngemali yakhe yazi. Sivele sivuyele emakhaya sesikwatire sinosifiso. Kusasa kwakhona nivele nithi kungcono nibareke niye kuma-room jafta ngoba umashonisa uzoza la ekhaya azofuna imali yakhe. Nivele nihambe niye kuma-room jafta. Hawu Samkelo sowurapha manje? Ya nizokuvakashela ama-room jafta. Alright ngena Samkelo. Umashonisa afonere umamami. Sawubona mama kaSamkelo, kanti le 500 uyikhokha nini? I500 yiphi manje mashonisa? Hawu, ngoba uthuma umntwana wakho ukuthi ezazoboleka i500 ke? Hayi azange nimthume uSamkelo mina. Oh, kahle kahle lengane yakhe izenza uhleva, izongithola kahle. Umashonisa avele eze kama-room jafta. Hey Jafta, hey ungazonikokodela ngathi ukokoda ejere wena, uzoniphulera umnyango. Ma-room jafta, ngisacela ukuthi umtshele ukuthi angikho please. Uma-room jafta avele avule umnyango. Hey, ubulumshana wakho isigebengu. Uvani uSamkelo? Ya, ukuphi? Yayi wena kanti umkadisa mina uSamkelo. Ngicela ukuthi uniphumele ngegate before nyenza into ebuhlungu. Umashonisa wavele wahamba ngoba bese kathukiwe. Uma-room jafta wavele wangisiza kanjalo. Make sure ukuthi subscribe ku-YouTube. Kunama-video la amaningi. Ku-YouTube kunama-video la amaningi kakhulu. So yenza sure ukuthi subscribe igama lami la ku-YouTube uSamkelo. Kanti ngubani? uSamkelo Mkhwanazi Skits. Nali igama lami la ku-YouTube alibona? Nalo alibona? Yenza sure ukuthi subscribe. Kunama-video amnandi la ku-YouTube. Angiphosti ke ama-video la amancane. Ngiphosta ama-video la amade ukuthi abantu ba-enjoy bayibona kahle. Ya yenza sure ukuthi subscribe. Please. Ekucela please. Danke ngiyazibongela.